wesikamshweshwe thina singakumshweshwe singabashweshwe thina kodwa ke anginakuqonda ukuthi isisuthu sikamshweshwe nesikhukhu ngisho ukuthi nje mhlambe ilokho ukuthi behlukene ngeindawo abakhe kuzona kwase kuhlukana ulimi indlela nje yabo lezo zintwana ezincane ngoba vele kodwa bona bobabili abesuku yebo njamanje futhi vele isisuthu sinjalo sinako impela lokho kushoyo nje sihlukene kabili la idini uthe eyisukwaneni angazi ke noma unyaka noma izinyanga angazi engikwaziyo ilokhu ukuthi waqhamuka izulu angazi noma liqale ngokuna lakhithika lakhithika izulu ukhithika kwalo izulu kwagcwaliqwa lamboza izinkomo lamboza izimbuzi lehlulwa leliqwa ukubasa umlilo lehlulwa futhi kancane indawo enomqulu leliqhwa umabopha phama selehlile amakhaza sesimangaliso lapha kule ndawo abakhe kuyo kutholakala ukuthi inkomo igqibekile imozwe nembuzi naso sonke nje into eyimfuyo inkosi yahlupheka kakhulu mayihlupheka inkosi yahamba kubhekwa kwatholakala amatshe babuya nalamatshe inkosi yathi lamatshe bekani imigodi izinkomo kwakubonakala ngomgodi iphefumula ngoba ikhipha umoya oshisayo bese kushawa kulomgodi nasezimbuzini ngokunjalo nasezivini uliwa ufuniwa la matshe zeke zize kuphelele inkomo nezimbuzi kungacangathi iqhwa shawa leli wazazi kwaphela ke ushaya leli qhwa uma zonke inkomo nezimbuzi nezimvu inkosi yafikelwa umoya wokuthi ayi engathi ngeke siphile kahle inkosi efikelwa ilomoya eyubani umpongo wabathatha abantu labo abamlalela wabuya nabo
Ezanele. Uma Ezanele uze wazoqhamuka emthonjeni wothukela, Yeah. watshela abantu ukuthi isekude indawo esiya kuyo. Wahlala phansi lapha kunogugu lomhlaba. Yeah. Angazi noma uTashenge umkhomazi lapha ophuma khona lukhona unogugu lomhlaba nomzimkhulu. Mawusuka kumzimkhulu uyemkhomazi. Yeah. Uma uZanele. Uma uZanele uqala emzimkhulu, umkhomazi unganele. Yeah. Angazi ukuthi ukhona yini Umhlaba lapha yana emsukweni. emthonjeni. Sengifikile emthonjeni. Yeah. Nalo yamzana futhi. Nalo yokuthiwa umthando. Yeah. Bahamba ezicongweni zale lemfu. Yeah. Make fika lapha ke uMpomo Yeah. ehamba nenhloko yakhe Umfengwa. emfini. Wathi isekude indawo Yeah. esiya kuyo. Wahlala phansi lapha emhlangeni. Waweluka. Ma ewelukile kahle amanzi angenanga lokhu kwathiwa yizindlu. Athiwa Wangenisa bonke abantu. yeah. Wasala abantu abazoqhuba inkomo nezimbuzi. Wathi soke siphume emfuleni umzinyathi. Yeah. Kothi ke masiphuma lapho sisuka bazokhuphuka abantu. Sisuka lapho uthukela bathi ukukhuphula uNtashenge umzinyathi. Yeah. Kukhona intaba okuthiwa uNomanci. Ngale kothukela kwakwakhe isizwe sikaHlanga Yeah. abakamkhize labo bantu. Le ntaba inganeno ngapha ngakuthini Yeah. uNomanci uma usuka la ungena khona umzinyathi. Bahamba kabantu bawela kumzinyathi lowo. Bahamba ngezinyawo bekhuphuka ngale ndawo ekhuphuka ngapha. Baya bahlangana nalaba bantu abaqhuba iy'nkomo nezimbuzi nezimvu. Yeah. Beza esebekhomba indlela ukuthi silapha la sifike sama khona. Babuya-ke nalabo bantu bazofika kulesi sigodi esinale ntaba. Hhayi leziya ntaba okwakulwelwa kuzona inkosi yakwaZulu. Yona inganeno lezo ntaba zingenhla zombili zimbili lezo ntaba.
kusho ukuthi lena uNomanci eyesithathu. Oh yeah. Indlu yokuqala uqhamuka ngapha uthukela eMzinyathi. Bafika-ke nenkomo lapha-ke kwahlalwa-ke kuleya ndawo. Yeah. Baza batholana ney'khulu zonke lezi zasendlunkulu kwaDukuza, Oh yeah. umuzi owawusiqonga lowo okuzalwa khona uShaka. Uzalwa uSenza Makhoma. Yeah. Uzala uShaka. Oh. Ma ebuya lapha uShaka ukusuka kulolo hlobo lwabantu sebeyivile. Ehlala kulapha ehlale lapha suke lapha suke lapha suke lapha ehambe esingethe zonke lezi zilimi. uShaka. uShaka ezo-15. so 15 hhayi lezo yisho yona Yeah. cha injalo lami zo 15. Ma efika lapho uShaka laba bantu bonke abahamba yonke le ndawo ize loshaya emthunzini enhlanganweni yomntashezi yomfula Yeah. umzinyana kwatholakala ukuthi bambona uMpondo laba bantu bebusa lelizwe behamba bethi. Awu. Uma sebefika lapha ekhaya ifika inkosi namabutho ayo bathi awu lo muntu owahamba naye le ubuyile lapha elisuku ula awu useyakwehlula lo muntu bonke abantu babheke kuye lo muntu. Awu indaba yakhe isiphansi. Awu kwayimangaza inkosi. Bathi impela ubukhulu bakho kuphelile mfowethu. Yeah. Ya. Kwatholakala ukuthi inkosi ifikelwa ukuthi ihlome impi kuyiwe lapho kobhekwa lona osememuka isikhundla. lo muntu osethatha isikhundla esesethuse umuzi kaDukuza omkhulu kangaka. omngaka. Umuzi kaDukuza angazi ukuthi uyaphi. Usuka lapha okuthiwa kuseThekwini uMathewu isikhulu ebesiphethe umuzi osuka la eMngeni uzoshaya kuloya mhotsho onesibhedlela ngale eKingadwethu. Yeah. Kudonsa kuleya ndawo lolu khalo oluphezulu okuthiwa esibukulu.
lapha inkosi uShaka wayehlala phezulu lapha esiphongweni, ubuke ulwandle lonke ngapha kuya le ndawo enamabhanoyi ngale, nalapho kuwela khona iy'tini esey'pheliwe zamatshe manzi, ziwela sezakhiwe. Yikulesi esasikude, hhayi lesi, yikulesi esingabe. Ma usuka nje lapho khona indawo abathi kuse-17 kwehle umgwaqo uthi e-17 nganeno ngapha kukhona isiteshi, bathi yini lesiteshi okuqalwe khona ukwakha ilokishi okuthiwa kuseMlazi. uMlazi aqala khona uMlazi. Ya, ndibala-ke phezulu ukuthi bese ufika lapho kuthiwa se-17 indawo eyabelwa abantu ngale. Umgwaqo omkhulu uthi-ke iwona oya laphaya okuyibhishe yey'timela ezithutha amatshe wonke ambiwa la emhlabathini. Lo muntu wayehlala-ke lapha esiphongweni, lapha esiphongweni phansi kunenkunzi emnyama empondo zimhlophe phansi yenkomo. Akekho owake wayibona kuze kube manje, babophe imithwalo bonke labelungu njengoba laphana nje sekunjengasemanxiweni namhlanje. Ma uzokwehla ngalo mgwaqo usuka ngesibhedlela lapha sekusenxiweni lapho, usuyabona ukuthi ojantshi akusekho zitimela ezayihamba lapha zithutha iy'mpahla zifika zabuya lapha emathilogweni, akusekho lutho. Sukela lapha inkunzi yenkomo napha ikhona phansi. Lo muntu wayehlala lapha phezulu, wayengagangi futhi la. Lo muntu-ke wahloma-ke eya laphaya kulo muntu wakwaNzulu. Wafika lapha kwajatshulwa kwakuhle, bengakaxoxi lutho, kanti impi isigubuzele wonke umuzi. Bashaya, babaleka abantu. Babebaleka babuthiwe iy'nkomo kwahanjwa nazo. Bebalekile laba bantu bakwaNzulu. Umphathi wezempi uMfingwa owayesekhona eyinkosana. Kodwa esaphila uMpondo. Wazungeza ngazi noma mhlambe amasonto mabili noma mathathu ezungeza umuzi, wabona ukulamba kwabantu bakhe nezingane, wakubuka, wathuma amadoda amabili noma mathathu athi abahambe bona abaziwa ukuthi bakwabani. Laba abanye bonke bayaziwa, njengoba uma nifika lapha nje sebe